Ya ngiyavuma. Angikhona mina mhla kodwa mina ngikhumbula namanje ngisasho. Alela langa ngathola ucingo amajita ayengifonela ngizilaleli. Nezulu eminyango lalina athi amajita sithi kaWiseman. Ngakhala ngemali bathi bazongikristela angivumi imoto izofika ngekudala. Ngizwe ngehothi ngaphandle umnyango ngasebukhoma bangithi ngiyabuza mfethu ukuthi uyena. Mangifika kaWiseman itafula lichithiwe athi amajita semhlaba. Uma ngikhumbula kahle amathekeni ayi-5 asondela ngakuthina athi cela nathi. Ahlala nathi cishe mhlambe kwaku-3 intatha sengiyosi. Amajita athi asambeni manje siyolala. Nama ngibonanga kahle ngase ngiyimanzi phela nawe uyazi kwakudlekile. Ubumnandi bona babukhona ngoba thina sonke salala endlini. Ngikhumbula kahle ukuthi inkinga yami namdala kodwa ngiyakhumbula. Ngangikhona ngihlayifayo kodwa mina ngibulala. Ngoba ukufa kwakhe sathi masivuka ekuseni sonke safuke sethule. Inkinga iqala lana-ke ngoba mina ngavuka ngamuva kunabo bonke ngineshona ngoba ngibona ngiyavuka kwasenkantolo akumina ngambulala ngangikhona kodwa ngihlayifayo. Uma bemsesha ngizwa kahle icala kusenkantolo ngiyezwa kuthiwa bamlungula kanjani.